ayisobisho abantu besifazana asebekhulile bayinake le yanto ukuthi amadoda nje akazwani argument, akazwani nesicefe, ayayithanda ipeace. uJonas Joe. Jonas. Joe? Jonas. Joe? Jonas. Jonas! Joe! Jonas. Gomorrah. You mother. Welcome back to the channel, fam. If you're new here, hit the subscribe button and turn on the notification bell. Set it to all so you don't miss out on anything. Now let's get into this. There's a series that has been trending since it came out, The Polygamist on Netflix. Everybody has been raving about it, globally at that. It has been trending since its release, which was on the 12th of June, this very year, 2026. I'm about to finish watching it. I'm on episode 17 as we speak, and I'll be back as soon as I'm done watching it. It has 22 episodes, meaning I'm almost done. It is a South African series produced by the award-winning Staying Class production. It is streaming globally on Netflix, adapted from the 2012 best-selling debut novel by Zimbabwean author Sunyati. Directed by prominent filmmakers including Akin Omotoso, Rolinikiwe, and Tabi Dau, and it was produced by the Suma sisters. Now, I saw something interesting today, which is that Mamkhulu and Makwela were on live. Let me say Makwela was on a live and Mamake joined her, and they were asked about the polygamy, what they think of it and everything. And for the first time, somebody is not bashing Jonasi. Mamkhulu is saying that this is a learning curve for both women and men, the series. And she said some really interesting things. She also mentioned that women should learn that men only want peace. Once we make noise, he leaves. She's saying that if we were aware or paying attention rather while watching the show, we would have realized that every time there was commotion in the house, any house for that matter, Jonas would leave. Basically, what Mama K is saying is that women, wives, should never be aggravated or react to the pain that their men inflict on them. They should rather be this man's peace. And people are out here saying, of course, she will say that because she herself is married to a Jonasi. Anyway, do take a look at what she's saying and let's continue in the comment section. Also, remember to subscribe, like, share. Until next time, bye and thank you for watching. Let's also share i-polygamist your thoughts. I-polygamist, yo guys, leya show iyafundisa abantu besifazane, ifundisa nabantu besilisa. Khona into ebeyade yenziwa uJonas laphaya, ayisobisho abantu besifazane asebekhulile bayinake le yanto ukuthi amadoda nje akazwani argument, akazwani nesicefe, ayayithanda ipeace. uJonas into abeyenza ebimxosha kakhulu, noma ningathi nguJoyce noma bangenzani, I don't have a problem mina. uJonas into mhlambe abantu besifazane bebefune bayinotice lapha kuyena ukuthi uma nje uzombangela umsindo, hayi bandla shame, noma ngabe busulungise ini kanjani beve lapho mahambe. Okusho ukuthi amakhaya enu wenzeni abe woma, abe right. Noma ngabe uzoba nayo argument noma nizophikisana, kodwa ube nendlela ozokhuluma ngayo kahle kahle nomyeni wakho. Futhi umyeni wakho ke usukumazi. Nalento yokwenza esingathi anibaza bayeni, engathi asibaza bayeni bethu sibe sibazi. Uma beke bathanda abantu besifazane, ngahlangana naye vele bathanda, yini ezomshintsha manje ngoba nakho sewashada mina. Yabo, into ezikanjalo nje. Kodwa ibhekeni le yokuthi uJonas into ade efuna bekade kuyipeace. Then ebantwini besilisa babheke ukuthi yini eyenze uJonas agcine sefa. uJonas ubengaphila nje, aphile nje kahle isikhathi eside. Kodwa uJonas wasebamba kakhulu unkosikazi wakhe uMamezala, uJay uMamezala, yabo. Niyalazi ke igama.
lamamezala wami bembamba kakhulu noma akafuni ukuthi abahlukane akafuni uJonas ukuthi ayeke indlela zakhe kuze bakwazi ukuqhubeka benomamezala so uyamcindezela ufuna ahlale kuyena noma esebona ukuthi no so umamezala wayeseyakhathala kulokhu phela ndoda ngifuna ukuhamba lana ngifuna ukushiya awufuni uthi sofa silahlane awufuni ukushintsha and phela uJoyce bengakathanda ukufa ke yena so bengeke ke badla afa ingakho ke we-end up kuba uJoyce omtrephayo and mind you wamtrepha ngento ayithandayo meaning into oyithanda over uyigade ingabe yona futhi ekubulalayo yes bese ke futhi kumadoda ke manje anesithembu nabo mama ke abasesithembini abayinakekela ingane zabo whatever abayenzayo iya contributor einganeni umfume waze wakhetha ukushiya ikubi ikhaya lakhe wakhetha ukuhamba ayohlala nempila ngoba yini na ehlusha ubaba wakhe lo baba lo othi usebenzela izingane zakhe and uyazithanda ingane he's a family man yabo but wahluleka ukuseva ingane zakhe nawe mamezala uJoyce wabuhleli mhlawumbe usuhlalela izingane zakho ngenkathi usuhlalela izingane zakho kodwa izingane zakho bezifa kakhulu so mina anginayo inkinga noma bangamfanisa nomyeni wami uJonas kodwa uJonas impilo yakhe yalapha ya neya myeni wami we real life ihluke kakhulu manje ufuna ukwazi kani ubuza mina kunikazi yabona nani yabo ya Senizwele mina ngisathini izothina ngeke ngizokizwa oh shit waza khona indaba engikhohliwe khona indaba engikhohliwe ubonile uJonas uma seziveze FM ubonile uJonas ngikhuluma nawe vela phela ubonile uJonas eshiya ama mention akhe lezazindlu zakhe phezulu ezinkulu wanqamelo eya lapha ko yinde leyandlu leya Soweto nothi yes anqamele kuya laphayana kulwa mama kubuye ngene no Ben 10 leki nje enze imsangano kodwa sometimes benqamela ukuya khona so ungathi ke umuntu ngoba nakho ehlala emjondolo noma ehlala emkhukhwini noma ehlala ku forum wena ohlala kuma big mansion bese ucabanga ukuthi into yakhe indoda ngeke iyiye lapha emkhukhwini inganqamela ukuyohlala khona emkhukhwini ithole ipeace ithole uthando ibe right izizwe indoda kunokuba ilokhu ikhonkotwa hey obani osport hayibo abantu besifazane singaphendukini osport ngagcina kuthiwa osport amadoda manje why sekuyithi sesiba osport akho iyangena into hawu
ngisho sengikhuluma sengibekisa ngiqosheke papayi yabona manje usiqheke izinto engiyenzayo papayi ngempela kodwa bethu khona enye ishow ezokhombisa yona abantu besifazane uzoyibona Hey. Ku-TikTok nje, Hey. Sengiyamxosha manje akahambe. Ibhathanathi. Cwecwe.